Ungahambi. Ngiyaxolisa nje ukufika sengifika nje makhosikazi. Buka nje uphethe nani ngane nkosikazi omdala. Nkosikazi omdala. Ngizama ukwenzani? Ukubonisa lamakhosikazi okhuluma ngawo. Ufuna ukubonisa lamakhosikazi okhuluma ngawo. Mana wana kancane mfazi onentshebe. Kahle kahle ngize ngako mina la. Mana hey before sikhulume lokho ze ngakho. Ngifuna siqale sikhulume ngalamakhosi amakhosikazi kanjani? Ungatatazeli ngathi khona uzokwenza. Yey wena ucabanga ukuthi ukuphi la wena? Ucabanga ukuthi ukuphi la wena? Ngiyasarenda referee angikwazi ukulwa nomuntu ophethe ngane. Angikwazi ukulwa nomuntu ophethe. Ngizomhlephuna mina. Lethe kumina ingane siyamlungisa. Ufuna nje ukuthi ushayele sisi. Yebo baba. Ushaye nje kakhulu lomkhaba uphuhluze. Leli sina lengane nje ulilungise. Ngifuna kubole baba la. Akubole la. Kapa masibuko nobla masibu lesinyama sala abantu abanganthabaza lutho. Nanga umntana wakho Nkosi ngiyamphakamisela ehlelweni sobukhosi. Mthwale baba mthwale uhambe la eJehova. Shaya baba yebo. Shaya sisi. Shaya buhluza. Uhluza impela isisi baba. Kuze kuthi nxa ifika lapha ekhaya ngakibo Nkosi yami kube ngokhanyisayo Jesu bakhanyiselwa yise. Ngiyabonga mdala wezinsuku. Shaya buhluza isisi. Shaya impela wazongusabela. Shaya. Wazi wangibusisa baba. Yo ayiwangibusisa. Shaya kubone impela. Abo ngadondolo ukuchapha amazibu kosithwale baba mina. Nazo. Shaya buhluza isisu baba. Shaya isisu. Shaya. Shaya baba yebo sisi. Shaya baba. Halo. Ngibona amakhosikazi. Hawu baba. Amakhosikazi. Uyangishaya. Amakhosikazi. Amakhosikazi. Baba. Nazi into. Ngifuna nje umuntu. Lokho kuzogoma. Man, Na yakho. naso. Yebo. Naso. Wazala. Shaya baba yebo. Yebo sisi. Baba uyashaya. Lalela. Yebo. Nasi indlela sengayo. Ukubulala. Yeah. Shit. Yeah. Hamba. Sabuhluka isisi. Sabona bengazi ukuthi uzomshaya. Bengazi impela nje baba ukuthi uzomkeka. Bengazi uzomshaya baba lo. Thandeka. Matha. Ma. Awuze lapha mntanami. Akithi. Njengoba namhla ungela abantu ngifakela amanzi lapho ungenzela ukuhithwa mntanami. Ke ngihithe njengoba ngela abantu namhla ngeke ngiphumule abantu sithatha ibreak. Ya mama wafakela